Ilanga liyashisa-ke ngoba angike ngiphumule. Eyi, usaphumule, usahlele endlini uthule. Ngithi namhlanje hayi kuze kuse makhelwane isithakathaka. Uyabona le ndiza le, hayi ngifuna ngimasitukuza ngizwe ukuthi usesukile. Webheka ifoni, ushayeleni lapha. Ngithi ushayeleni lapha. Saphumule sithandwa sami, kuyashisa njena. Naye washa, washa la. Yo, hayi newashing. Waze wavelelwa. Yo. Hayi. Washa. Ngenze washing. Ngoba ngivuka ushayela ngiphumule nokuphumula nokuthula ngeke ngiphumule nje kancane. Hey, please shut up. Washa. Washa. Awu masitukuza wami. Ehe. Uyitholile kodwa leyo mali ngifake kwi-wallet. Yazi bengisithi ngizoqala ngibhasizile. Ngikhathele abantu abacambela i-COVID, mina bethi abasebenzi ngenxa ye-COVID, ngikhathele. Asebenzi nje thina, iyakwathemba yokuza kwathemba, uwasebenza na. Asebenzi. Ngiyaqeda insipho yami sebedukanga ngoba ngisasebenza nje champagne. Hamba risepampini.